Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka 26 March 2026. uThumeka, uMtsiki kanye noThandeka bazibusisa shemayi kancane, baphuza ngisho utshwala khona lapho baphinde bazingcokelela. Okuyilapho uThandeka abuze khona uMtsiki ukuthi ngoba sasa yena uyasebenza uzokwenza njani njengoba ehleli nabo njengalelo, wathi hayi khululeka ngami mina ngiyi-metron. Okuyilapho abuze khona ukuthi akekho noyedwa nje unesi wesilisa angambheka laphana. Wathi nje uMtsiki hayi akukho lutho lapha esibhedlela, bese ekhuluma nge-ex yakhe ukuthi uyena umuntu wayekwazi ukumthinta ey'phathini. Kwabe uzithintile uThumeka wakhumbula uhlathi wakhe naye esho khona ukuthi uJambasi uyakwazi ukumthinta ey'phathini, esho uhlathi. noThandeka ngalana uncoma ukuthula ukuthi hhayi naye uhamba phambili. Wathi uMtsiki hhayi aboJambasi phela lapho. uThumeka ungena emzini wakhe nohlathi, lapho uhlathi uhleli kusofa ulinde yena ukuthi afike ngoba ukhathazekile ngayo. Uma efika uzibhuzela uThumeka anasikhathi nje sayo yonke into. Wathi uhlathi ngoba usufikile sengiyolala. Uma ethi uyabheka akuyena uThumeka amjwayelele. Wathi if embuka wambona ukuthi uphuzile, wabuza ukuthi udrayiva kanjani ekubeni uphuze kanje. Wathi nje uMtsiki ungirequestelile akazi ngize ngidrayive mina. Abesondela kuhlathi ethi nje awungiphasi iy'phathini phela, kanti kuzoqhamuka uyanga khona lapho. uThumeka esathi uyazisondeza uhlathi, avela athi uhlathi akahambe awelala uyanga. Wahlalisa phansi uThumeka wathi mina ngisenzela uma wakhe ikhofu. Wathi nje uThumeka angifune egufi mina. uThumeka nohlathi ekuseni sebeyakhumbuzana ukuthi bafunana i-divorce. Washo khona uhlathi ukuthi yini ezobuka uyanga umama wakhe edabe kanjeni. Wathi nje uThumeka ungazozenza ngcono ngami mina ngoba nawe uyisidakwa nje. Washo khona ukuthi ukudakwa kwamakusi khona nje okwakho. Wathi uhlathi uphuza amaphilisi ngoba uphethwe inhloko yebhabhalazo. Wathi if ufuna i-50%, if 50-50 anginankinga, kodwa ukudla kusefrijini kuthengwe eyami imali, ungalingi nje ukuthinta. uLazarus noZoleka bane-stress salesi sinqumo kumele bayosenza iphusela theko. Washo khona uLazarus ukuthi hayi akakhululeke uZoleka kuzolunga. uLazarus noZoleka nobaba bakhe bazokhuluma ngendaba yasekhusela theko ukuthi kuzokwenzakalani. Lapho abasebenzi bonke bathule ukuthi kuzokwenzakalani. Hhayi ayiqale uLazarus indaba ukuthi akukho okuningi okuzokwenzeka, ukuthi nje kushintshwe igama from Khusela Tech to Ncukana Industry. Wabuza onke ukuthi akukho yini okuzobathikameza njengoba babasebenzi nje. Wathi uLazarus nakancane bakhala ngemiholo yabo mawethu. Wathi nje uZoleka kunalokho izokhuphuka imiholo yabo ngoba sekuzoba nabantu abasha abazosebenzisana labo. Lapho uAzande noma wakhe bebengekho emhlanganweni. uAzande utshela uma wakhe ukuthi kuphelile ngabo ngoba for sure sebeqedile indaba ye-meeting and uZoleka useyi-CEO kujatshulwe kunje yaya. Athi nje uma wakhe khululeka akuphelile. Okuyilapho abuze khona uAzande ukuthi uzokwenza njani mama, uzosebenzisa imfihlo lena. Wathi uzoyisho ngomalume. Waxakwa nje uma wakhe ukuthi uAzande ukuthatha block. Wathi nje ngakuzwa wena ukhuluma nomalume ngamanye amalanga. Wathi nje uma wakho usamncane kabi for ukuthi uzwe leyo nto wena. Ngiyayibamba la, ningakhohlwa ukucindezela notification bell, subscribe noma usho umbono wakho. Bye.